Abahlali bakuWard 11 eShawelo bazwakalise ukukhathazeka ngemuva kokuba umshayeli weloli likaDoti le-Pick It Up kuthi uhlaselwe waphoqwa ukuba lahla uDoti maphakathi noMoya Road namhlanje ekuseni ngesikhathi kuqhubeka ukuphazamiseka okuhlobene nesiteleka sabasebenzi besikhashana abaqashwe abahlinzeki bezinsiza balenhlangano. Lesi sigameko sishiye uDoti uhlakazekile emgaqweni kwadala ukukhathazeka ngezingozi zempilo nokuphepha ikakhulukazi ezinganeni nasebekhule kakhulu. Lolu daba selibikiwe eMnyangweni wamaphoyisa kaMasipala waseGoli ku-JMPD osewuthumela amaphoyisa endaweni njengoba i-Pick It Up iqhubeka nokusebenzisana nababambe iqhaza kanye nezinhlakazo zomthetho ukubuyisela izinsiza ezijwayelekile zokuqoqa imfucuza. Ophume wagcwala umgwaqo umphakathi waseshawela kuWard 11 kulandela ukuthi iloli le-Pick It Up lilahle imfucuza phakathi nomgwaqo kulandela ukwesatshiswa komshayeli ngabathile. Omunye kwabaholi balomphakathi uthi abasoze bakuvuma lokhu. I thought maybe it was only one bin, but when I got to the scene I discovered this is out of hand. So we decided okay, engage in some of the Pick It Up officials, but they gave us the story kunabantu abasihlukumeza abo driver, so we cannot allow such things to happen in our communities. So njengomphakathi we are going to make sure ukuthi each and everything, even if nanoma kune strike, we are going to protect abantu be-Pick It Up regardless of what. So those instigators abayenza lokho so deal nabo njengomphakathi because of too much. Sometimes even if we take 2 days without getting our services, we complain. So sometimes nathi umphakathi we have to protect the-Pick It Up. Amanye amalungu omphakathi achazeke indlela lesisenzo esibakhungethe ngayo nesingahle ke siqhubeke nokubahlalisa kabi ngayo uma ke singaxazululeki masinyane. The whole community is shocked on what Pick It Up thugs have done. The truck normally comes here each and every Wednesday. They collect waste, and then to find on was surprised it was that there were some people who came and they ordered the driver to dump this waste here. So we find it absurd on which how could this happen? Sizogula. Yabona lephunga leli izosilimaza thina. Namanje sithi thank you ngoba yenzakale kanje abantwana abekho. Abantwana abancane bazodlalela khona nani. Mara ngoba iphunga lizoba lisasekhona. Izosilimaza thina abanama small businesses nayo affecta. Lo mphakathi ke usebenze ngokubambisana nabasebenzi be-Pick It Up kanye namaphoyisa kaMasipala ukuqiniseka ukuthi le mfucuza iqoqwa yonke ngaphandle kokuphazamiseka. Ezindabeni zeSoweto TV kube komqondisi Miyeni ngiseshawela. Mbokela sihlabele phambili kulo lolu daba ilungu lomkhandlu wakuWard 11 uMasha Mulelu unxusa iPick It Up ukuba ixoxe nababhikishi ngenhloso yokuxazulula ingxabano eqhubekayo nokuvimbela ukuphazamiseka okwengeziwe kwezinsiza zokuqoqa imfucuza. Umlelu uthi ingxoxo iyona ndlela engcono yokubuyisa ukuthula nokuqinisekisa ukuthi ukuqoqa uDoti kuqhubeka ngaphandle kwezigameko ezengeziwe. We were called to come and assess the situation. Sithe masifika sathola vele istrata sekudampiwe estrateni. However, we had called the Pick It Up to come and assist. Fortunately, they came promptly in time to assist with the trucks. Now TLB, we also made calls to HMPD to also be able to escort those trucks once irabul seyisusiwe, because the instigators have been moving around, busy, harasa ama truck. So we know when JMPD is here, then they can be safe and be able to assist the community. What we can do right now as umphakathi and as a community leader is to oversee the process, the internal process of the instigators and the entity involved, so that they sort out their issues internally so that they don't affect us as a community. So we are just waiting for that to happen so that we can also inform the community such situations will not happen again, but that can only happen once those issues have been solved internally.